Kasongo ye Mombali nanga Kasongo mbona wewo Songa libala Sanibonani babukeli kusaseyilwe champion leli siyaphinda siyahlangana futhi kuyo iMurphy King awo amanyala kuba yilelo dlanzana ke liba nesibindi sokuzovela ngaphambili nawalo amanyala kwazise nawe phela ungaba naso isibindi sokuthi uzovela nawakho amanyala ngoba phela kuyimvela kancane ukuthi umuntu akhule kube uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakaza benawo amanyala. Bayabhala abantu. Bayabhala abantu basenekela indaba zabo njengoba zinjalo. Sibe seke nathi sesiyanenekela zona zinjalo. Namhlanje ke senekelwe Nkosi yamayi mangingachithi isikhathi manginenekele udaba. Sanibonani eMurphy King. Ngiza nodaba lamanyala umuntu engangithandana naye ngaleso sikhathi. Nginobhuti wami oyigay. Mina naye siyibhuzu nesokisi. Asihlukane sikanje. Masihlukene sizeke sihlukaniswe ukuthi omunye uzeke salungisa lokho akulungisayo nomunye salungisa lokho akulungisayo. Kodwa nje ngale kwalokho sihlezi sikanje. Kwaba khona ke isikhathi Nkosi yami la ngathola khona uswahla lwensizwa olathi imali ngeshela ngangabe ngilibazisa ngavene ngavuma. Wayinokuthi mengabe ngangithola fonele kuyena ubhuti wami lo gay bewuyena odlulisa umyalezo ngesinye isikhathi uthola ukuthi inetwork yangibhedela athi mayifonela kuye abe sezonginikeza. Kwenzeka kumama nobaba bekwabantu bebengahlala ekhaya isikhathi eside ngenxa yomsebenzi. Isikhathi esiningi besisala naye ubhuti wami. Kwenzeka ngangabikho. Ngithe mangingekho kanjalo kanti uzofika lo wakwami. Mayifika athola ukuthi angikho. Nami ngangisahamba indlela zami ezamanyala. Mayithola ukuthi angikho athi uzangilinda bahlale ke benobhuti wami. Bahlale kanjalo bahlala icaca ukuthi kushaya u8 kushaya u9 angibonakala ndifoni ngicishile vele. Hayi bathe mabebona ukuthi angibuyi bavene ke bazilalela ke. Becabanga ukuthi hayi mhlambe ngiyogcina ngifikile bazilalela. Kanti ebusuku bazalwa. Mangithi balwa ke angisho ukuthi balwa babambana ngezandla. Benza lento ekwangamele bayenze. Ukuthi ubani owathi mayenziwe lento angazi ngoba kusekho lula ukuthi bekhona okwazi ukuhlala nami phansi aconfess ukuthi kwenze ku1 no2 no3 no4 kodwa ngabona mayifikile ukuthi hayi manje sekunoba awkward mengabe khona umuntu wami nobhuti wami ekhona. Akusafani nakuqala kanti ubhuti wami nje ubezirelaxela axoxe kube nje yangabona ukuthi hayi man sekunokuba awkward nyana manje engingakuqondi. Hayi kodwa ngaqhubeka nempilo. Hayi kwahamba isimo sashintsha. Mase sishintsha isimo sengiyabona ukuthi lo wakithi akasathande mengabe kufike lo la ekhaya. Akasazizwa kahle mengabe kufike lo la ekhaya. Hayi ngihlale naye phansi ngimbuza ukuthi hawu wena ke girl kwenzakalani ngawe sibizana kanjalo. Wena girl kwenzakalani ngawe ngoba bengiye ngikubona uright umthando bani manje kwangathi awusamfili mayila ekhaya kwenzakalani. Hayi akho nto yenzakalayo nje ukuthi uyangicasula lona. Ucasula kanjani? Uyangicasula lona. Hayi agcine ngaphuma ngegusheni. Kwenzeke ngelinye ilanga ngihamba indlela zami futhi. Kanti njengoba esengathi uyamzonda nje umzondela ukuthi phela usekhechile ugele kulomkhuba abawenza uma ngingekho.
Hhayi ngiphume nami ngiyozenzela iy'nto zami ngitshela ugele ukuthi gele ngisaphuma-ke uzangikhavara-ke uma ngabe lo muntu efika. Athi hhayi akho nkinga, hhayi nangempela ngihambe. Ngifike kungabi mnandi la ngiye khona, kungabi mnandi sixabane sinalo muntu engangixexeza naye, sixabane ngidicide ukuthi mangibuyele ekhaya ngi-request buyele ekhaya. Uma ngifika ngikwatile vele ngifike ngivule umnyango izikhiya nami nginazo, ngivule ngiyovula ngale kamelweni lethu sinogesi silala soyi-2 vele phela sama-girls. Vule ngale kamelweni likagela, hayibo uma ngifika hayibo kuyafunzwana lana kumnandi, kubukwa i-laptop yami kuyafunzwana kumnandi kunjeya yami. Ngibuza ukuthi kwenzakalani la, hhayi bese kuphendula lo wakithi athi hhayi ufike ungekho wathi uza kulinda, then benginethemba-ke nami lokuthi uzabuya. So-ke sesazibukele nje i-movie into ayikho nkinga. Bavele kangaka izingube ngaleso sikhathi. Ngithi ayikho nkinga, okay-ke uzawulala-ke ngale-ke wena girl ngoba phela kukhona umuntu wami ngizalana naye. Lathi okay-ke ungabe usilungisela into edliwayo. Ngithi hhayi ngikhathele kangibe ngihlala phansi vele nginyanyile. Kunzima manje ukusuka lapha embhedeni ngoba phela abagqokanga onkabi. Mina nginakanga ngizitshela ukuthi hhayi vele kusho ukuthi bebezibukela imuvi ngoba naku bengingekho. Hhayi ngibatshele ukuthi hayibo phela hamba gele ngikwazi ukulala nomuntu wami. Hhayi ugele akafuneki hamba. Hhayi ngivane ngidonse iy'ngubo, uma ngizidonsa iy'ngubo bavele ukuthi bagqokile la ngaphansi, bagqoke isuti yesele. Hayibo manje nina senigqoka nesuti yesele bekwenzakalani lana? Ngivane ngithi uma ngizithatha ingubo ngiziphonsa le kuvane kuyijazi lomkhwenyana. Kulapho-ke la ngatshela lo wakami ukuthi hhayi bengisacela-ke bhuti ukuthi ushaye ishwapha sakho uhambe ungaphinde futhi ubuye, kuphelile. Kwaba-ke manje kubhuti wami angisambizi ngogeli sengimthatha njengendoda. Ngahlukana nokumbiza gele, ngahlukana nokusondelana naye ngoba phela wangigila. Kwaba kaphela kanjalo-ke lawo manyala, namanje nje asihoshani kahle ngenxa yento angenza yona. Ngiyabonga.